Baba uSomnandi, niyaphila? Siyaphila nkosazane, kunjani? Siyaphila. Yebo. Yebo baba uSomnandi. Cha, mina imibuzo yami nje ibheke kuwe. Yebo, sisemcimbini uGodo Maskandi Festival. But imibuzo yami ibheke kuwe ukuthi 30 years usendimeni yomculo kaMaskandi. I-album iphumile, ngiyibonile. Ngingabalula ukuthi ezami engizithandayo imcondo nethi sivelelwe. Izona engizithandayo. So yebo, so ngicela nje ukuthi njengoba kuphume le album yakho u-celebrate iminyaka engamashumi 30 usendimeni, ukusuka usaqala kuze kube manje, ungake nje mhlawumbe usifenqele uhambo lwakho? Angibingelele kuqala kubabukeli, ngithi igama lami nguSomnandi, nguMasokodlane, ngumphesheya, ngowelanga olunde emahlabathini. Kambe inkosazana ubani isibongo? UDlamini. Malandela sibalikhulu, ngiyathokoza. Cha, senginesikhathi eside ngisendimeni, kodwa kulo nyaka ngidedele ibhomu elithi 30 Years of Somnandi, emnandi kakhulu i-album. Bangangena abantu ko-YouTube, kiwo wonke ama-digital stores, benze okufanele, ngeke baphoxeke. Kunama-slow jam othando amnandi, kanti siphethe nengoma ethi Thokoza, ingoma yokujabula. Uyabona ukuthi abantu izinto mayishona phansi bayajabula, kanti hhayi, basheshe bahleke, kanti inkosi ingizwile. Ngingathi nje kuningi engikufundile endimeni, ngithole okuhle nokubi. Ayikho i-award engingenayo, amaSATMA, amaSAMA, amantshontsho, yonke i-award eyake yakhona nginayo, akukho kungekho. Ngibonga kakhulu i-support yabantu abangisupporte ngayo emculweni, namanje ngisakhona, akubuhlungu indawo. Nawe ubonile stage, ufakazi. Ayikho indawo ebuhlungu, ngiyaqhuma ngenze konke, akukho kubuhlungu ndawo. Kodwa sengiqeda iminyaka eyamashumi 30 ngisendimeni, ngifundisa abancane ukuthi indima, Madlamini, iyahlonishwa. Bawuperforma ngathi uyaqala noma uyagcina, uyahlonipha, ubi mkhulu, makukhuphuka igama wena ushona phansi, uhloniphe. Ilokho nje okungenza ngihlale isikhathi eside endimeni yezomculo, yebo. Esiyaye sikunothise kakhulu nathi sibancane singako ukuthi njalo izinto uma uzenza, uzenza ngenhlonipho enkulu nokukhulu ukuzithobeka. Selokhu ngakhona ngiwazi umculo wamaskandi, angikaze ngizwe mhlambe okuwukuthi kuphume endleleni ngoba bulanga, angikaze ngizwe luze sothole. So ikuphi mhlawumbe ongakusho kubaculi abasafika endimeni? Ngingathi abafowethu ababhala ingoma ezinomlayezo, ezakha isizwe, ezakha abadala, ngoba noma umdala kuyenzeka uphume endleleni, ezakha abancane, baphinde bangasichomeli istage, baphinde bangawuchomeli umculo, ungenyuki, ushone phansi. Thina sifundisa intobeko, noma ungazuzani, utholeni, uphume ngapha kuthiwa Somnandi this, Somnandi that, kodwa okwakho ukuhlonipha abantu. Ungayi ne-crowd ukuthi iyakuthanda, ithini, kodwa kubalulekile ihloniphe, ngoba ibona i-crowd abelungu bethu, yebo. Ah, siyabonga kakhulu Sothole. Siyabonga, siyabonga.